futhi ke okuhleke wena Khehla nokumnandi esikhathini samanje ubuthakathi sebu-permanent, ubuthakathi sebusemthethweni. Ngathi thina abantu baka-social media ukumuzwa umuntu etheni uyaloya, ukumuzwa umuntu ethi uyathakatha ekhuluma nje public engafihlanga. Kuhle ngalokho-ke ngoba njengoba kukanjalo nje qhubeka wena nakho uzoyithola iy'ntanga zakho, kodwa mhlawumpe futhi ey'ngakhulumi ey'zovele zona yishaye kuphela. Angithi uyabona ngoba phela esikhathini esiningi kufana nomuntu oyinkaba, umuntu oyinkaba akamemezeli ukuthi yena mina ngu-hitman. Umuntu oyilungele, onomoya ophansi, onenhlonipho, ohloniphayo. Wena uzomangala nje kuthiwa lo muntu uqeda abantu. Nawe uzuthi hayi kahleni bafethu, nawe uzuhleke. Kodwa lo bangumsindakazi lutho. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya, igama kumzothule ngokeshembe isibongo. Mafofuka njengeda ngabani isambane sabunkosi angalala maqedo lana bafoza nokhonje isikhundla othi mawuvimba ngalayo uthuka usungale ngumkhovu oyiphayo madakeni oyishasa getela. Ngiyabingelela inethezeka TV igama lohlelo uphinda kanjani namhlanje sila kwahlathi enumber 9 se number 2 okay se number 2 kwahlathi la eMnambithi kuyena umkhulu udokotela uMavovo 9. uMavovo 9 u9 lo ngididayo. Mavovo ake sibingelele. Siyanibingelela nje nonke kubalaleli nakubalandeli benethezeka TV, uMavovo lo uMagolide, uMavovo 9. Siyanithanda kakhulu njengoba nani nisipha uthando nesupport. Mavovo 9 ucacisa kakhulu ukuthi utholakalaphi kephi nendawo ngoba siyazi ukuthi nalapha kakhulukazi einkundleni zokuxhumana uma bengena bencoma kakhulukazi ukuthi na njenge channel futhi inethezeka TV siyaye sibacacisele ekutheni ukuthi uma bezobeka udaba futhi beqale mabelibeka udaba belibeke nje licace ukuthi mina ngubani wakasibanibani ngoba ubhekana nama SMS amaningi futhi nama message amaningi lapha ku WhatsApp. Mina ngitholakala kwahlathi number 2 la eMnambithi. Ngiphinde ngitholakale futhi eSoweto eMapetla la ngitholakala khona. 1 month eGoli, 1 month eMnambithi. Kwesinye isikhathi kuyenzeka 2 months eGoli, 2 months eMnambithi. Njengamanje njengoba nje bengithe 2 months eGoli, la ekhaya futhi sengithe 2 months. Sengizobuyela emuva ke futhi eGoli maqala kuJuly sengitholakala eGoli, ngizohlala futhi eGoli 2 months. Okay, Mavovo ake sicacisele ekuthenini ukuthi unabantu othola ukuthi uthuka usungabaphendulanga ngenxa yenani lama message angenayo. Ugqugquzele kufoneni futhi nalapha ku WhatsApp ukuthi abantu uma bengena khona udaba nje abalibeke liphelele khona uzokwazi ukuphendula udaba oliphelele ngoba omunye uzovela ethi hi kuphele isikhathi mhlawumbe isonto eqhamuke futhi ethi hi khona lapha kanti ukubingelela nje uthi sawubona mkhulu Mavovo igama ngosibanibani okasibanibani nginodaba olukanje engifisa ukuthi noma kunenkulumo engifisa ukuthi iqedele nawe engabe kulolu suku utholakala kuziphi insuku ekhaya noma eGoli ukuze ngizokwazi ukuzobheka izinto zami nokuthi ungilungisele izinto zami. Hayi kona ngijwayelekanga ukuthi abantu ngingabaphenduli noma ngeke ngibaphendule ngosuku olulodwa bonke ngoba bababaningi. Kodwa ngenza sure ukuthi ngiyabuyela ebantwini. Umuntu engingabuyeli kuye yilo kaHayi nalo ozothi molweni mkhulu othokoza Khehla sawubona mkhulu aphelele lapho cha. Angimphenduli lowo muntu ngoba usukenza lokho okuphambene nomthetho wala ekhaya, lokho engihlezi ngikugcizelela. Ingakho ke namhlanje sengithi angiqale ngakho ngoba ngiyaye ngigcine ngakho. Nanokuthi futhi inkinga yabantu angithi kuba ukuthi ivideo umuntu akayilaleli yonke. Manje sengicabanga ukuthi kuzoba lula ukuthi lokhu kuvele ekuqaleni ukuthi noma engayilalelanga yonke kodwa iqiniso uzobelazi. Kusho ukuthi ozobe eqhubeka nakho lo nje uzobe ehlushelwa into zakhe. Ngikuzwe kahle mkhulu Mavovo ngifuna singene kulomsebenzi ukuthi abantu abaningi obhekana nabo kakhulukazi la imihla namalanga abantu abakhuluma ngokuthi mina nginabantu abadala kodwa uthi uyayibona into nempilo yakhe iya ngokufadalala isikhathi esiningi. Omunye ekhale ngokuthi
ekhaya nje ukuthi leyandlu iyasithakatha nalabo abanye bakhala ngayo lendlu ukuthi iyabathakatha shuthi ikhaya lokunukwana ngifuna ukuthi sigxile kakhulukazi kulezo yinkinga kakhulukazi nakulokhu kokuphehlelwa amanzi amnyama okugcina kukhona imindeni isingaqondi ukuthi kumele yenzeni ithatheni ihlanganise nani. Hayi Khehla phela angithi kwesinye isikhathi nenhlolo Yeah. ma uyohlola ubathola abantu abahambelana nengqondo yakho nanokucabanga kwakho. Bethi mabekutshela leyo nhlolo kube ukuthi bakutshela inhlolo le ehambelana nokucabanga kwakho Yeah. nalokho okusemqondweni wakho. Bese kuthi mawuthola abantu abazokutshela inhlolo kuyiyona kodwa bese kuba ukuthi lokho abakutshela kona akusikho lokho okusemqondweni wakho noma akusikho lokho okusenhlizweni yakho bese uphuma kulabo bantu uthi hayi lo inhlolo yakhe mina ngiyithandisisi ngoba ayikutsheli lokhu wena vele obowuvela ukudinga ngoba wena usuphila ngenkolelo vele yokuthi uyathakathwa uphila ngenkolelo yokuthi ekhaya vele kushuthi makukhona ongcono kunabanye kushuthi uthwele ngani. Inhlolo Khehla ihambelana nomuntu. Khona umuntu othola ukuthi bonke abantu ahlola kubo bamtshela lento vele le ebusa emqondweni wakhe nesenhlizweni yakhe. Kodwa futhi mawuthi uyamlandelela lo muntu ayikho into yakhe futhi ehlanganayo empilweni. Angithi uyabona ajike abe nenzondo abe nomona athuka abantu unenhliziyo nje encane uyangena nala kuma-social media vele asha abantu nje ngegaxa zenhlambe esabekayo. Lo muntu kushuthi usephila ngani nge-anger ngoba nabantu ahamba kubo futhi bamtshela exactly lento le vele kuye ngaphakathi akaphila ngayo. Ngizwe kahle. Ngifuna ukuya la Mavovo le kakhulukazi ekuthiwa umuntu into isuke isengqondweni yakhe mase kuhlolwa yena mase eyayigcina leyo nto uthola ukuthi impilo kodwa ayiqhubeki ngenxa yokuthi isengqondweni yakhe. Ngifuna ukubuza la ngoba kukhona lo owake wathi mayekhuluma eyichaza nje yena ukuthi hayi la muntu ungihlolele into engayizwa kahle. Sengifuna ukuya lapho into oyishoyo. Kahle kahle usuke uyohlolelani uma kuya ngokuthi into uyayazi okumele uyenze. Iqala lapho enye inkinga nami engammusa kona ekutheni ukuthi uhlolelani uma ukuya ngokuthi uyayazi inkinga obhekene nayo. Ngifuna ukuthi singene lapho ekutheni ukuthi inhlolo kahle kahle uma umuntu kuthiwa kalungise isimo sokuthi kumele iqalephi inhlolo kufanele uhlole into oyaziyo noma into ongayazi. Cha Khehla phela inhlolo kuyiyona lento okufuna sicacise singasabali inhlolo lezizwe. Yeah. Uyabo inhlolo yezizwe ihlola noma ngayini noma ngasiphi isikhathi noma kuphi. Yeah. Sesibala thina inhlolo nje le original. Yeah. Inhlolo original ayivamanga ukuthi kuhlolela into okungeyona. Yeah. Lo osuke ethi yena lo muntu uhlola into angayizwi lo obeyofuna ukuthi amhlolele ukuthi njengoba into zakhe ezingalungi uthakathwa ushantu. Futhi mangabe yena ethe wena into zakho njengoba zingalungi wena uyathakatha. Akakufuni ke lokho akafuna akazonuka yena ufuna akazonuka lawo akamzondayo. Oh yeah. Khona abantu abakanjalo nokunye futhi inhlolo la okufuna uyibhekisise khona. Inhlolo akuhlezi kuyibo bonke abantu abazofuna inhlolo. Ebantwini benhlolo kukhona abafuna inhlolo kukhona ababalingi. Ukuthi nje umuntu uhleze umlingi nje elinga abantu elinga inhliziyo zabantu etesta abantu ukuthi bakangakanani. Manje ke mina ke Shem asebefikela ekhaya nabahamba la ekhaya bayazi nje ukuthi hayi uMavovo hayi akajwayelanga ukushaya eceleni. Hayi cha Khehla angijwayelanga ukushaya eceleni mina ngihlolela umuntu into okuyiyona. Futhi mayeyilandelele uzoba right nje. Enze futhi into ephilile ezobonwa abantu ukuthi cha hayi lo muntu lo wambambela lokho ambambela khona akulandelela ayiwambambela into okuyiyona. Ngoba mina angisumuntu oncike kakhulu enhlolweni yenzondo enhlolweni yobuthakathi. Ngiyaye mina ngishaya inhlolo ewukhiye ovale ubunhlanhla bakho. Ngishaya inhlolo ewukhiye wokuthi ikuphi wena okukolodayo ekhaya okungalungisiwe ukuze inhlanhla yakho yazi singabantu sakheke kahle singabantu futhi sakheke kabi. Khona umuntu nje othi mayephiwe engakwazi ukuthi athi uyabonga. Yeah.
uthola ukuthi inhlanhla yakhe ivalelwe ukuthi ngoba akakwazi ukubonga. Mm. Bese umtshela nje lo muntu ukuthi hayi khehla, noma ungasahlabanga imbuzi, hamba ohlaba nje inquma iy'nkukhu ey'ntathu. Wenza isithebe nje, wenza utshwala, ubeka amaswidi, amafruthi, iy'phuzo nje, uphahle lapha emsamo, uphe abantu abadala ukudla. Aqeda athenga imoto, kade ehluleka ukuthenga imoto. Ngalezi nkukhu ey'ntathu. Ngokuthi nje inhlanhla yakhe ibivalelwe ukuthi akakwazi ukubonga. Abanye abantu hhayi ukuthi bavalwa abathakathi, bavalwa ukuthi abakwazi ukubonga. Kwesinye isikhathi umuntu uthole kuwubusika nje kuyabanda, aguqe lapha emsamo aphahle ethi hey, komkhulu kogogo ngicela ningiphe imali yokuthenga ijazi ngoba hey kuyabanda impela uma ngingathenga isitshalagwayi noma ijakhethi. Bamnika imali, mase bemnika imali uqeda uyothenga amavesti. Kodwa kusebusika. Angithi uyabona, kusasa mase bevala imali engasalithenganga ijazi usethi hey mina mangiphahla noma mangicela into zami azenzeki ngalendlela engidinga ngayo. Ingani wena idalwa ziyakunika lento osuke uyicelile, mawusuthola imali wenze lento ephambene nalokho wena kade ukucelile. Iy'nkinga ziba lapha empilweni, hhayi ukuthi sonke iy'nto zethu yisuke zivalwa abathakathi, cha. Kwesinye isikhathi zivalwa yithi thina uqobo lwethu ngokunganaki. Lokhu bethi abantu kuba ignorant ey'ntweni nje ezinye ey'suke zenzakala kuwe empilweni, wena bese kutholakala ukuthi u-ignorant nje wena konke okuza kuwe itshetha kuze ngawe. Bese-ke futhi-ke kulo mbuzo owubuzile khehla, kuyenzeka la ekhaya ukuthi sithwase sonke, kodwa futhi sesithwasile sonke akekho ongenelwa abantu ukuthi abelaphe. Cha, kunalokho nje sothwasa sonke, masiqedile ukuthwasa sesidlela utshwala bethu, siyadakwa, siyathukana nje la ekhaya, kuthiwe hey kwamkhize umuzi wenhlamba, kodwa labantu laba bahlale begqiza ubuhlali befaka amayiya, kuhlezi kuxatshana. Kusuke kwamanzi lawo amnyama. Amanzi amnyama akahlukene kaningi, khona ofika ethi maye waphahla lamanzi amnyama maye waphehla, awaphehle bese ephakamisa umuntu othize osuke engasekho. Lo muntu bese efika kini njengomuntu oyilidlozi, ozofika lo muntu akhuluma izinto kini nina niy'tshethi niyabhula, kodwa futhi umbhulo wenu uthole ukuthi hayi khona awushayi khona, uyiyela le. Angithi uyabona, nensebenzo futhi uthole ukuthi ayikho insebenzo eza la ekhaya. Angithi uyabona, kusuke kwamanzi lawo amnyama enisuke niphehlelwe wona. Umuntu umuzwe ethi mina hey abantu engihamba nabo bakhulu kabi. Hawu, uzibuze wena, lo muntu mayehamba nabantu abakhulu kangaka, lo muntu uyayisokolela mos, imali uyayicela imali, lo muntu akanamoto, lo muntu akakhile, yonke into yakhe iphambene, kodwa uhamba nabantu abakhulu kabi, yena abantu bakhe hey banzima kabi. Omunye azathi hey mina nginemoya ewu-50, ubuze ukuthi moya yabani le u-50? Angithi uyabona, mina ngembethwe abantu mhlawumpe abawu-13 or abayingaki. Bantu bani laba abangaka laba abawu-13 abangaka bakuwena? Kodwa futhi mawuthi uyabheka impilo yakhe ayicaci. Loyo muntu kusuke kukhona into esuke iphambene kuye empilweni, ngoba manje mangabe yena enalawo amandla pho awamsebenzeli ngani? Ngikuzwa kahle, yazi le esikhuluma ngayo njengamanje iyona udaba olu-serious kakhulu. Abantu abaningi uyabafica la behleli khona, thola ukuthi umuntu impilo yakho uyayibona imile, ayiyindawo, ngoba lezi zinto izimo ekhona, ngoba uthe inkulumo yalowo muntu ufake iqale enhlolweni, kakhulukazi leyo yalamanzi amnyama, asephenduke aba ubudlozi kubantu abaningi abaze bekholela ukuthi bayavalwa, nabantu ababathwasisayo bakholela ukuthi babavalile, kanti vele kokwamanzi amnyama kwaphambilini. Thola ukuthi omunye ubhizi uyaciciyela, uyavuka uya kamlungu, kubi nakhona la kamlungu, hhayi ukuthi kuhle, kodwa ekugcineni ukhala ngokuthi yena kukhona into okumele egcine eyenzile engayenzi. Ake singene kuyena loyo. Yazi khehla, kokunye nje mhlawumbe ngingaphumi kakhulu esihlokweni. Kokunye uyazi ukuthi ma uphiwe esimeni sabantu abadala, ungaphiwa esimeni sabantu abadala ubasebenza abantu, uthola ukuthi ayikho into wena obonakala ngayo ukuthi usebenza ngabantu abadala. Abantu abakwaziyo ukuthi wena usebenza ngabantu abadala. Uthola ukuthi noma ngabe kusey'hlakaleni zakho, uvula iy'hlakala zakho, akukho okuzobonakala ukuthi usebenza ngabantu abadala. Kodwa namhlanje abantu abaningi into bona abayivala ngayo
uyazi ukuthi ubuhlalo buyavalana ubuhlalo yebo ngoba kwesinye isikhathi kuba khona ukuthi mina ngizobona ubuhlalo bufakwe unhlanzi bese mina ngibuthanda sengibuza hey khona omunye okwangibuza ngalamathambo ngabona amathambo la kwafakela ngathi mina ikhehla kunzima ngoba manje angeke kwazi noma ngifake namathambo abantu la kusho ukuthi manje nawe uzoyofuna lamathambo abantu wafakela mangabe lamathambo engakugqilaza wena noma vala umhlanhla bakho ngathi mina hayi khehla yenziwe into kanjalo lamathambo aziwa yimi ukuthi awani lamathambo engiwafakela ngangingeke ngivele ngiwafake ngingalayelwanga wona angithi uyabona manje abantu abaningi bayivala ngalokho nanokuthi abantu babona ukuthi kuzubonakala ukuthi umelaphi wendabuko kumele ugqize ufake ubuhlali buze buyofika la ufake iy'ntambo zize ziyofika la cha noma ungafakanga lutho uzobonakala ngemsebenzi nabantu abakwaziyo kodwa futhi mangabe lokho wena ukuphiwe ukuthi ifake ubuhlali buze buyogcina la akunankinga isiphiwo sakho asibulali isiphiwo somuntu kodwa manje kuba buhlungu uthola ukuthi umuntu ufake all colors kodwa futhi akasebenzi akungeni thwasa akashaya imbhulo noma ufikile kuye ushaya into eyiyela le angithi uyayibona leyo nto le kuba buhlungu into kanjalo ubone ukuthi abantu bona egcineni bayivala bona ngoba kusho ukuthi thina kahle kahle sesingonontanda kubukwa ukuthi manje angeke ngibonakale mangiyala emall ukuthi hawu uye kanti lo Mavovo lo okuthiwa inyanga ngoba phela manje ayikho into engihlobe ngayo ukuze kubonakala ukuthi nginyanga anti yabona mina ngeke ngisabe nalokho okufakwa la ungiyane ngoba ukuthi mhlawumbe inkinga yami ngiwazela kakhulu mhlawumbe ingakhulenga lapha ngoba kuqondene nomkhulu angithi uyabona ngiwazela kakhulu ungiyane ngoba kwesinye isikhathi ukubona umuntu ewufakile enza izinto ey'ngasahambelani nalongiyane yebo kuba njalo angithi uyayibona leyo nto leyo so ngisuke ngisabele lokho ingakho nje ngithanda ukuhlale ngiyimi ngale ndlela engiyiyo kodwa ngoba ngiyaziwa since 1998 kuze kube u-2026 anginavalo lalokho ngoba yonke indawo engihamba kuyo akekho ongekasho ukuthi hawu nangu loya mfana kwaMkhize owelaphayo noma nangu loya bhuti wakwaMkhize owelaphayo nangu loya malume wakwaMkhize owelaphayo kuzoya ngokuthi ngibone ubani ongibiza kanjani. Hey Mavovo nansi-ke le yokuthi abantu basenkingeni imizi isenkingeni kumanje akwaziwe kukhulunywa ngengane sekuthiwa nayo sekufaka idla igobongo nonina walidla nogogo walidla kuthiwa nokhokho wayilidla wayidlalela isiqatha la ekhaya wayidlalela la ekhaya nje mayethuthi uphakamisa ubhiya ukhuluma ngabantu abadala ethi angiphuzela abantu abadala uyabona nje ukuthi kuyonakala lento ewukhwantalala esize yangena yanamathela laba bantu ngoba uyababuka ngisho ubabuka nje ukuthi kukhona inkinga ekhona kulaba bantu ngifuna ukubheka-ke ekuthenini ukuthi iyalapheka yini leyo nto ukuthi iphume iphele ekhaya khabazela naba abantu basenkingeni nangu umndeni nangumuntu okhathazekile ngomndeni wakubo uyayibona lento oyikhuluma ngayo njengamanje ukuthi ukhuluma ngami uqobo ukhuluma ngekhaya uqobo ngoba sizama namatoho akukho ngisho into engenayo esibeke etafuleni kunalokho nomunye usephuma ibhodo lakhe uyidlela le nomunye iphume lebhodo lakhe khona la egcekeni nasekamereni khona ophekela ekamereni ngaphakathi endlini enkulu. Angithi manje khehla nencwadi ithi sibaqaphele esebeke bangena ekukholweni base beyahluleka base beyahlehla labo bantu bavama ukuthi babe yisango lokuvalela abasafuna ukuya ekukholweni ngoba bona sebengenile bakubuka ukukholweni ukuthi kunjani wena osafisa ukuyokholwa bazothi hey ungena lapha kuleli abandla uyongena ezifebeni ungena kuleli abandla uyongena ezidakweni ungena kuleli abandla uyongena kubathakathi uyangithi uyayibona leyo nto leyo ngoba yena useke wangena wahluleka angithi uyabona njengathi nje esikhonze kakhulu ngapha ku body building ufika umuntu mayejovile wahlulwa ama-steroid uvimbela laba abasafuna bona ukujova ethi ama-steroid ayabulala kodwa yena wambulalanga angithi uyabona imijova ayilungile ama-Dynabol awalunganga ama-Anapolin awalunganga kodwa yena wadlile wahluleka ukubathafa angithi uyabona ngiyaye ngithi mina umuntu nomuntu miyeka ayibonele yena into yakhe angithi nomntwana uyamiyeka libambe ikhandlela next time angeke salibamba ikhandlela ngoba usuke esazi ukuthi ikhandlela liyashisa kodwa lesikhathi wena usamkhuza
uzolwela ukuthi ayolibamba noma liphephethe eduze ngoba akakawazi umsebenzi wekhandlela ukuthi ikhandlela liyashisa. Angithi uyabona thina asimusa ukuvalela abantu umuntu kasuke wangena ke la kulokhu wena okhuluma ngakho. Okokuqala usuke sewazi umuthi. Oh yeah. Okwesibili usuke sazi yena uthakathwa ubani la. Usuke seyazi imithi yokugadla. Manje imibuzo wena uzomkhiphana umuntu osenalolo lwazi wena umtshela ukuthi akayeke umiyekele ukuthi athole izintanga zakhe. Phela izintanga zethu ikhona la ngaphandle. Yebo. Izintanga zethu ikhona la ngaphandle ungayisiqhwaga la kwahlathi. Uzophuma uyoshona le mhlambe ematiko or etafuleni. Uzofika ukuthola iziqhwaga zakhona. Angithi uyabona yingakho kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu kuthiwa uyagwaza eGoli befike bezomgwazela la eNewcastle. Yini uthole abantu abagwazayo abaseNewcastle not abaseGoli. Futhi abangenandaba ukuthi uyagwaza ngoba abamazi. Futhi ke okuhle ke wena khehla nokumnandi esikhathini samanje ubuthakathi sebu-permanent. Ubuthakathi sebusemthethweni. Ngathi thina abantu baka social media ukumuza umuntu etheni uyaloya ukumuza umuntu ethi uyathakatha ekhuluma nje public engafihlanga kuhle ngalokho ngoba njengoba kukanjalo nje qhubeka wena nakho uzoyithola izintanga zakho kodwa mhlambe futhi engakhulumi izovele zona ishaya kuphela. Angithi uyabona ngoba phela esikhathini esiningi kufana nomuntu oyinkaba umuntu oyinkaba akamemezeli ukuthi yena mina ngu-hitman. Umuntu oyilungele onomoya ophansi onenhlonipho ohloniphayo. Wena uzomangala nje kuthiwa lo muntu uqeda abantu nawe uzuthi hayi kahleni bafethu nawe uzuhleke kodwa lo bangumsindakazi lutho. Kuba kanjalo nje empilweni awukwazi ukuye kusumuntu osefunda imithi special yokuganga ngoba esikhathini esiningi the most yabantu abasuke bengene kulensebenzo ngokuphehlelwa amanzi abavamanga ukuphatha imithi emhlophe. Abavamanga ukuphatha imithi egezekile baphatha imithi emnyama leyo ukuthi mawufika nje uthi hey yazi lapha emsebenzini kunomuntu engingamfuni ngifuna into yokugcobisa esitulweni nje ukuthi avele nje avuvukale lezi izinqa iphuma izilonda uyakunika. Akakuhloleli akakubuzi futhi ukuthi why kumele wenze into kanjalo. Angithi uyabona mina la ekhaya abantu abafonayo bayazi khona abafonayo hey mkhulu ukuthi nokuthi hayi anginakho. Mkhulu ukuthi nokuthi hayi angikwenzi. Bayazi abantu bengaphatheki futhi kabi ngoba ngiyazi ukuthi sebebaningi yabo. Hey mkhulu ngicela induku yokubuyisa umuntu hayi anginayo. Angithi uyabona ngoba kwesinye isikhathi kumele wazi wena ukuthi ngale nduku le ungambuyisa umuntu wakho wahamba isithandwa sakho. Angeke uzumbuyisa into kumele ubuyise ngayo kufuna ibe nethambo lomuntu. Ukuvusa umuntu ibe nethambo lomuntu loya muntu umthume ngoba likho ibhube selingasuka la liye eThekwini lifike round iThekwini lonke leli liyobuyisa lifuna isithandwa sakho lapha esihleli khona umuntu okufuna umthume umsusela kwahlathi aye eThekwini ayofuna loya muntu mhlawumbe osehlala ePoint lapha owahlukana naye efike yomkhipha lapha ePoint ambuyisela umuntu njengoba nani nikwazile ukusuka eThekwini nazofika la. Beningeke ngithe imfoka Shembe ngidinga ukushutha manje ngibuyele eGoli bese wena uthi hayi ngizothumela izilwane zizokushutha. Cha angeke kuze kwenze kufunakala kusuke wena njengoba nisukile nazoshutha. Manje mina ngiyaye ngingayithandi into engekho. Ngithanda mina into ekhona. Ngiyaye ngingathandi futhi ukusebenza ngento engekho. Ngithanda mina ukusebenza ngento ekhona. So that is why ke ngiyaye ngithi kumuntu mayethi ngoba kwesinye isikhathi kunentombi eshelwe uwe wayi-approach yaqonyiswa uwe yaqoma wena engathandwanga abakini ongazange uyibonelwe ngabakini leyo ntombe yakho akusiyo eyakwaNhlanzi akusiyo eyakwaShembe eyakwaShembe leyo oyothi wena noma ugcwele ukudlala ihlale lapha emzini kaShembe oyothi noma uyogroova uyozukhathala uphuka iqolo ubuye izokuthoba ilo ihlezi la emzini wakwaShembe eyakwaShembe leyo eyabanikazi bakwaShembe leyo eyakho kophelela lapha estradini la enihlangana manje wena mawusuzofuna umuthi wokuthi uyobuyisa into yestradi odibane nayo estradini kusasa kwenzakalani ngoba kusasa ugcina wenze njani uyifaka i9
kwesinye isikhathi uyayiphosa ebridgini, kwesinye isikhathi udubula lo muntu udubula iy'ngane. Ngani? Ngoba usuke usuthathe wena into yokumbuyisa kanti vele lo muntu akabhilongi la kwaShembe. Angithi uyayizwisisa leyo nto. Manje abantu basuke badlale ngomuthi benze ngathi umuthi into yokudlala kanti umuthi uyahlonishwa. Umuthi futhi uyawucheck, ucheck nomuntu lo udingayo ukuthi lento awudingela yona ngempela iyiyo na. Ungamane nje wena ukhipha umuthi ngokuthi wena ufuna ukuthi uthole imali ngoba egcineni futhi kwesinye isikhathi uzokunika umuntu into yokubuyisa isithandwa sakho. Akakutshela ama-ingredient ahlanganiswe kulezi yazinto. Mhlampe futhi kufuna mawuqeda ukukusebenzisa uphinde futhi uyohlanjululwa ngoba ngeke wazi inhlanganisela ehlanganiswe lapho ukuthi kufakweni abuye umuntu within 2 weeks uphelele umsebenzi. Umkhipha wena ku-Rish wena lo kade ehleli naye umbuyisa kuwe uqeda wena uphelelwa umsebenzi. Ubheka ukuthi lento futhi izokwenzakala kanjani ayisaye ebhamini or emagwazaneni. Imake Mavovo ngikuzwa kahle ushola ukuthi uma ikhaya selonakale kanjalo nakho ngoba phela sebefunda umuthi laba kodwa kukhona lo osanenkolelo ukuthi lento ngoba akwenzeki ukuba ekhaya akekho okwazi ukuyibona into ukuthi khona inkinga ekhona. Shuthi yena engayilungisa yena gelekeqe kunokuthi lokho efaka abantu abaningi. Ake sikhulume ngawe Mavovo. Nanku umuzi abantu sebengenile bahlehla kodwa izinto bayazazi. Omunye kutshela ukuthi hey mina ngiyagaya, mina nami ngiyagaya. Uthola ukuthi omunye ethi nginabantu abadala abanzima kabi mina akathathwa kanjalo. Ngifuna lo muzi sowonakele kanjalo. Shuthi kufanele kuphume lo oyibonayo leyo nkinga ngoba ebona ekhaya eze kuwena umlungisele into zakhe noma wenze kanjani ngoba usahlala ekhaya ubhelonga ekhaya. Hayi Khehle, angithi wena uyazilungisela inkinga yakho. Nanokuthi kwesinye isikhathi mina ngokwazi kwami isiboshwa asikwazi ukukhulula esinye isiboshwa. Umuntu ongaphandle okhulula umuntu ongaphakathi. Angeke uthi wena uboshiwe bese uthi ufuna ukuyokhulula ababoshiwe. Kufuna ukuthi kuqale kukhululeke wena. Ma wena usubona ukuthi usukhululekile bese uyokhulula labaya abavalelekile. So lokho ke vele ku-obvious. Ungayilungisela wena into yakho uwedwa. Futhi ke mina ngiyaye ngikuphike. Yazi thina silungisela abantu izinto bebuye emakhaya ngempela semosakele. Ayilungisa into yakho abe right ikhaya libe lelimosakele. Kuzoya ngokuthi wena umlungise kanjani waqedwa wamlokha ngani ukuthi mayefika kuleli yakhaya angeqile zazinto ezikuloya muzi. Aphile lowo muzi libe lumnyama. Kunabantu mfethu abanezingane kuba akekho nengane. Babefungelwe bonke ukuthi ngeke babe nezingane. But yena unazo izingane. Wenze ngani? Kunomuntu oganiwe noganile. Kuba abaganiwe abaganile. Babefungelwe kodwa yena uganile. Kodwa yena uganiwe. Wenze ngani yena? Yilabantu kabahlakaniphile. Phela Khehle akufuna uhlakaniphe umuntu. Ma wena yonke into yakho usayibheka ukuthi kumele kube ukhukhula ngoqo nje wonke umuntu wala kwaMkhize. Kusho ukuthi awukahlakaniphi. Nanokuthi awukabi serious ngempilo. Angeke ngicenge mina abafowethu ukuthi siyolungisa into bona bangaboni ukuthi ilungiswe. Angeke ngikwenze lokho. Mina mangiyibona ukuthi kumele ilunge angiphume ngihambe ngiyilungisa. Ilento kokuthi bona mabengaphumanga bayilungisa mina mase ngiba right bese bethi ngithwele ngabo. Ngibe ngingathwalanga ngilungisile mina nibona abafuna ukulungisa. Khona abantu othi mawuthi akubekwa imali kuyolungisa into esemqoka bathatha imali bona bayiphuza. Yabo benziwa njani ke labo bantu? Mina ngizoyibeka imali ngiyolungisa izinto. Angithi mina isilonda sizwa yimi. Isilonda esikuwe mina ngeke ngisifile ukuthi sikuphatha kanjani. Saziwa uwe. Ngikuzwa kahle Mavovo. Uyazi kukhona la obuye uthinte khona ngoba lento esikhuluma ngayo yinto ekhona. Kukhona abantu ke ekhaya njengamanje ababonayo ukuthi izinto zonakele kodwa egcineni sekukhona ngisho abaphumile bathi bayolanda noma yini ekubeni vele basenkingeni vele ekhaya yento ethile. Sake sayikhuluma lento phambilini wathi awusabadingi kakhulu abantu abalanda izinto mase begijima beye kuwena asebefike bafaka okunye ekhaya kwafika kwadungeka kakhulu ekhaya waneyinkinga eziningi useyafika nayo kuwena uyayibona into umonakala owenzile engabulungisile phambilini kodwa wasuka yena wayofuna into yokuthi
akaphakame ngoba abanye abantu uyababona bayaphakama, abantu ayifunda nabo sebegibela iy'moto baganiwe abanye. Uyayibona le nto ekanjalo engikhuluma ngayo. Ngifuna ukuthi le nto uyicacise la Mavovo ekuthenini ukuthi kunabantu othola ukuthi bayithuke sebese faka noma sebefaka umndeni wabo ey'nkingeni, ngisho abantwana babo, iy'ngane zabo, kodwa ekugcineni babethi bona bazama ukuthi bekhuphuke ngempilo, kodwa ekhaya bese konakele vele. Uyakwazi ukuthi umthethelele umuntu okanjalo, ukwazi ukuthi umlungise iy'nto zakhe, ngoba vele kukhona abantu abagcatshwa ngezinto bengazi ukuthi bafakwane vele nakhona ebunyangeni, ngenxa yokuthi vele ufuna impumelelo lowo muntu, kanti kuyonakala kakhulu. Hayi kahle abantu abakanjalo bayalungiseka, kodwa wena musukubheka ukuthi uhambile laphaya wayodliwa o-60,000 ngesithwalo esingakusebenzelanga esikunike leyo nhlupheko, wena bese ufike makuthiwa wozogezwa la ekhaya ngo-3.5 usukhala lento yokuthi manje sekumele uyogezwa ngo-150 randi, kodwa wena ubuya ku-60,000. No. Abantu-ke the most banayo leyo nto leyo. Umuntu efike la usekhathele, amandla wasekho, noma engangena ngegate nje lapho undlala isipontshi asengalala nje, ahona impela ngoba ukhathele. Dala lo muntu bemnephuza bemudla ekhipha u-150,000 mayesefika kuzokhaliswa umsebenzi ka-1.5. Sekumele kwenziweni ngalabo bantu. Yabona ukuthi abantu at the same time kwabona bayigebengu kwabona, yabo kwabona abantu bayigebengu kwabona. Afune manje umuntu ukuthi wena ulalela isitori sakhe sokusokola kwakhe, sekufuna wena ube nozwe. Nakho angizange ngifihlele la, kunomuntu mina engavuka ngikhwencela amabhuluku afika iy'ntathakusa la, ngayomenzela isiphakamiso sika-6,000, nganisendela ngithi impumelelo yakhe. Wathenga ama-GD6 angithi nganisendela, ngizange ngize nginifihlele. Awukazi ubuye la ekhaya lo 6,000 loyo, wangiqola nje wawudla. Naye uzozwa uma ngikhipha le video ukuthi hawu umkhulu useyayikhuluma lento, wangiqola nje wayidla. Noma-ke mina ngingakhohlakalanga njengaye, ngeke ngisho ukuthi owakuphi ngoba ngithi ngiyazi nokuthi owakuphi, usebenzela kuphi. Angeke ngize ngikusho lokho ngoba angisisi isiphukuphuku njengaye, kodwa iqiniso ngalenza. Ebuya ukuyodliwa 250,000, wathengisiswa iveni, wayoqolwa umuntu wale eKhongo le, umama waseKhongo la eThekwini. Wathi mayethi uyabuya nowhere to be found la babehlangane khona. Angisho uyayibona leyo nto, 250,000. Mina ngazomlungisela into ye-6,000, waphumelela, nganisendela yonke into bafowethu ukulenza iqiniso. Nathi izinyanga siyaqolwa, hhayi ukuthi iy'nyanga kuphela ey'qolayo, ziyaqola, khona ezingaqoli ey'qolwayo, kodwa isinethi zona ngoba ziyasaba ukuphumela obala, kube ngathi mhlampe uma uphumela obala kuzothiwa ha kusho ukuthi imithi kaMavovo ayisebenzi. Iyasebenza, isinethi nje mina angiphiwanga imithi yokungcola, yokukhohlakala, yobuthakathi. Ngiphiwe mina imithi yobunhlanhla, yokulungisela abantu inhlanhla yabo. So angeke ngibe namahloni alokho ukuthi wangiqola umsebenzi ka-6,000 akanganginika ngisho isenti. Kwamangala ngisho umama ongizalayo ngoba ngavuswa umama iy'ntathakusa, elahleka lo muntu esuka le ko-Cape Town. Uyabo, wathi umama nanti iveni lishaya amalayiti la esangweni. Ngavuka ngigxuma, ngahamba ngayomsebenza khona lapho futhi iy'ntathakusa ngoba mina ngimfaki la ekhaya umuntu engasetshenziwe. Angithi uyayibona leyo nto, ngahamba ngamlungisela ngeqiniso, kodwa yena zange sawuletha leyo 6,000. Wathi imali yakhe angazi e-border gate kwenzakaleni, vat. Wabeka nje into ey'ningi ema-toll gate, angazi kwenzakalani e-toll gate. Yabo, ngamenzela ngeqiniso, wathi uzoyiletha back, azange ayilethe kuze kube namhlanje. Into yanini le? Last year. Wahamba nalowo 6,000 lo, nathi siyaqolwa. Ngikuzwa kahle Mavovo, nampa-ke abantu-ke nangumuntu uyafika kuwena futhi uzokhala ngokuthi hhayi impela sengizamile, kuthiwa nginedlozi. Omunye uzofika ethi hhayi sengizamile, ngenze konke, ngizidlile iy'nkamba, ngashintsha, ngadla ezinye, ngifakiwe emanzini, ngangena ey'mpophomeni, hhayi lutho ayiqhumi lento. Kunalokho hhayi ngithi uma ngiphuma lapho ngiyoyidlela nje engikudlayo, ngiyiqhubeke nabangani bami, ngidle engikudlayo, uma kufanele ngidle ekhaya nje sesiphila leyo mpilo futhi yokuthi asewona umndeni
umuntu useyimele kodwa sisegcekeni elilodwa ngifuna impumelelo ngifuna ukuya phambili kukhona abanye Mavovo esikhuluma ngabo ngoba sikhuluma nje abangenabo ubudlozi abakhala ngobuthakathu ngaso sonke isikhathi nomkhulu nobabamkhulu lamuzi njalo uthi wona uyathakathwa endaweni kodwa kukhona abantu abayiqhubekela nempilo nje endaweni wona wodwa ngisho isizukulwane sekhona sikhala ngabo ubuthakathi ukuthi sona siyathakatha siyakhinyabezeka kukhona izinto eziphoqozayo izingane khona la ekhaya mhlawumbe izilwane ezakhona la ekhaya zifuna indawo yazo noma ezatshalwa la ekhaya ake singene kulabo bantu ngokuhlukana. Angithi phela khehla abantu nje njengoba esikhathini samanje kuyifashion indaba zemidliwa. Yeah. Nalawo uyohlola khona umdliwa. Nalawo uyohlola khona efamilini khona othwele ngani. Lento engihlezi ngigcizelela. Nomdliwa phela eqinisweni awukazi ulandwe kuumdliwa. Kulandwa kuumuntu nje ofresh. Osuke wena umlandeli azokuphakamisa. Bese wena ekhaya uthola ukuthi awutshela abasekhaya ukuthi lento uyinikani uyiphakelani idlani ngasiphi isikhathi sekuyabuya afa wena seyiswela ukuthi idlani bese ke seyiba umudliwa ukuthi seyidla noma ngayini esegcekeni akekho umuntu ophilayo nje ekhanda ongavela athi ngifuna ukuyolanda umdliwa awulande sekuyileyo nto cha usuke wena ulande kuyinto efresh kuyisipoki kahle kahle kuyisipoki osuke usilandile ukuthi sizokusebenzela ngokuthi ke wena bewusifida wethu ungatshela abantwana noma umkakho ukuthi lento ifidwa ngani kwenziwani mawusuhambile ke sizosala yona isiyidlela yona sekuwumudliwa ngoba isidla noma ngayini kodwa ngeke manje uyosuka uyolanda umdliwa uzolandelani sekudla noma yini ayenzeki leyo nto so sengishola ukuthi ke nabantu bayalungiseka abantu abakanjalo bese futhi ngiphinde ngigcizelela lento engihlezi ngisho ngithi ngiyayithanda mina impumputhe ngoba mina impumputhe mangizoyidonsa noma ngayifaka kulomgodi izongena ngoba ayiboni umuntu osuke esazi ngeke umdonse wena ngoba uzothi hayi ingani mina kwagobela la mushando wayethi senze kanje wena yini uthi senze kanje noma engeze ukukutshela straight phela yahleba namathwasa yahleba mayisewodwa lapha endlini yawo ukulala ukuthi hayi yini ubaba ethi akube kanje ingani thina kwakuthiwa akube kanje angithi yabo kanti lozofika engazi lutho engaboni lutho ulula man simple umuntu onjalo umuntu ongekho simple lo sehambe wadla zonke izinkamba lezi ngoba udlile eziright udlile futhi ezirong uyalazi ngisho impande wazi ngisho impande efaka kulona ukhamba manje wena uyakubuka ukuthi ufakani lapha manje useyakujaja ngenkathi ebuka kanti wena uyazi ukuthi wena uqaqana akayazi khehla ngoba ukubuya yazi ngaba akezanga la ekhaya ukuthi into yakhe ayilungi noma akakwazi ukuhlola noma kungena ithwasa ukuthi into eyinkinga iyodwa nje khona umuntu ongadliswa impande le njoba ila ebhaketini eyomile khona umuntu okufuna uyomgubhela impande umxanxathele yona ihlaza ayidli njalo ngoba leli dlozi elikuye noma leli thongo elikuyo kuyile ndlela lona elitshela ngayo neliqhenya ngayo ukuthi angeke ngidle mina into eseyomile ezinjengawe nje khehla khona umuntu ongawudla umfudumezo odla ukudla nje namhlanje ngakusasa akasakudla mina njengami nje umfudumezo ngiyawuthanda namanje kuseni ngiqale ngawo angithi uyabona ngoba isinkwa ngiyazivakashela ngoba ngahlushwa kakhulu amaphansi angithi uyabona so nala ke ebantwini laba bangasekho khona idlozi lomuntu ongeke uzulidlisa impande nje lesuke seyomile elifuna wena ukuthi uyoyiya sazizoyikha kanjani leyo mpande leyo ungazange uzuthwasele nasehlathini ungazazi nezihlahla kuukuthi ubhalelwa nje elistini noma usufika lapho kuthengiswa khona awuwazi kwakwazi lo muntu othunywa ukuthi yikho yini kona lokho kuzoba inkinga ke lapho khona umuntu ofuna ukuthi mudlisa into efresh kuzinto yakhe ibe the way kumele ibe ngakhona asifani masingabantu akusiwo wonke umuntu nje ukuthi wena unomphongolo lapha ofake leyo mpande yakho yentwasa ukuthi zonke ivonxa khona lapha hayi khehla angeke iziyenzeke into kanjalo khona lo ufuna ukuthi wena uphume nomgxala wakho noma nepiki lakho nefosholo lakho uphume uhambe ehlathini uyoshaya lokho okwaziyo phela owafundiswa kona
umkhelele leyo mpande leyo okufuna idla ihlazi injalo imanzi izophakama into yakhe yena yenze kuzeke lento kumele iziyenze. Mavovo, la ekhaya kuyalashwa umuntu onenkinga ey'nkinga ezahlukahlukene nakuba sigxile kulokhu esigxile kukona njengamanje ngoba abantu bahlushwa imimoya eyahlukahlukene emakhaya iyalandwa izinto ezamiswa nobuthakathi bokuphehlelwa amanzi amnyama uwona impela asephenduke kubantu akhuluma avala izinto nezinto zempumelelo kubona abaningi mase singena kule yokuthi umuntu uyibona ethwasa kanti izinto ezaphendulwa kubona kwasetshenziswa kakhulukazi nalezi inhlabathi zamathuna ngoba makuphehlwa amanzi amnyama izona kakhulukazi ababuye beyisebenzise ney'nzila nokunye kuya ngokuthi lowo muntu usebenza kanjani. Sengifuna ukubuya la ekuthenini ukuthi ngoba ulapha Mavovo kuningi okulaphayo kodwa ekugcineni ngoba sigxila kulokhu esikhuluma ngakho njengamanje ngenzela ukuthi kucacele nombani ukuthi lezi inkinga abantu ababhekene nazo uyabhekana nazo ngqo njengomavovo kodwa uqala enhlolweni ukuze ukwazi ukuqondanisa into okumele uyenze kuloyo muntu nakuloyo muntu. Hayi kahle phela ingakho kunemnukela mbibi kunemhlwazimamba kunemgqama amakhubalo lawo asuke sehlanganiswa nemithi ethize ayakhelwe kona lokho ukuthi alungise amakhothama ngoba amakhothama ekhaya mayengazange aze ashayele ukhamba lakhona alungiswe avama ukunihlupha uthi la ekhaya vele okhokho babengangenelani benukana kwafika komkhulu bangangenelana nabo benukana kwafika kobaba abangangenelana nabo futhi banukana lento seyikithi futhi akwangangena abangangenelana ingakho kukhona omahoko omahogo-ke bahlanganiswa nemithi ethize ukuthi la ekhaya masishisa inyama sabantwana abala ekhaya ukuthi kade ngilale ngusokhile nje ngizolonga ufafaza la ngicima leli langabi lale nyama ngifafaza ngale mithi le ngenzela ukuthi mase siyidla singabantwana abala ekhaya singahlukani sibambane sibe zwilinye sibe kubona kunye omunye angadonsa abhekele omunye adonse abhekele yayivela ilungiswa leyo nto angithi phela mina ngimnandi ngani ngoba ngiyakubizela phela mina amagama emithi ngoba angithi umuthi nguphiwe ngiyakwazi futhi nokumba nokubona ukuthi nanku lo muthi angithi uyabona ngavela eqinisweni akulula khehle ukuthi ungalungisa inkinga njengoba ungibuza nje ungazi nanamagama emithi aleyo nkinga wena ongibuza yona ukuthi ilungiswa ngani leyo nkinga wena oyibuzayo ingakho-ke ngichaza ukuthi ingakho kwadala ukuthi ayibe khona imigxama ayibe khona imhlwazimamba ayibe khona imnukela mbibi neminye-ke imithi ezongena lapho angithi uyabona ezokwazi ukuthi igeze leziya nsila isuse leziya nsila phela-ke khehla nanso-ke indaba-ke manje wena usuyibeka la engiyifuna khona angithi-ke njengoba thina siyayisenze lesi sigeze engihlezi ngisikhuthaze ebantwini kodwa-ke abaningi sebesibonile sebewofakazi bazosifakazela sisuke silungisa into ey'fana nalezo kunabantu abafa sebekhathele kunabantu abafa sebethwetshuliwe uthwetshula uphila uthothi inhlanhla ebeyikusebenzela ufa isakusebenzeli kade uphatha amamiliyoni usufucela ama-1 rand usucela iy'kefu kade ushaya amasiga angithi uyayibona leyo nto leyo kusuke kusukela entweni efana naleyo angithi uyabona kade uyishayela ivenugi yakho uhamba usuyishayela ikhathuni angithi uyabona khona abantu abahamba sebekuleso simo sisuke silungisa labo bantu ukuthi abagezwe nalabo bantu bese kuphakama lo bamhlahla babe nabo phambilini buzovuka kuwe wena mntwana wabo uqhubeke usebenze ngabo hhayi ngalokho ukuthi ngoba usuke wena uthwele ngabo sisuke sesibagezile sabahlambulula ukuthi ayibuye lento ingafi izosebenza kabusha la kulesi sizukulwane nabazukulu ney'ngane zalabantu sisuke senzela lokho ingakho sisigeza amagumbamane omhlaba enyakatho eningizimu entshonalanga empumalanga sisuke senzela kanjalo khona abafa ngey'ngozi kukhona abafa ngey'khali sisuke sigeza labo bantu khona abafa bengasambathi kunye kukhona abafa bezilile kukhona abafa bethakatha angithi uyabona khona abafela ey'nkalweni thizeni abangangcwatshwa sisuke sihlambulula izimo ey'fana nalezo ukuthi abantu bona babehlambuluka bese kuzohlambuluka kuwe wena qobo emzimbeni wakho ukuze into yakho izokhona manje ukuthi iphakame ukuya phambili.
Ayi, ngikuzwa kahle. Mavovo, uke wakhuluma la siqala inkulumo usho ekuthenini ukuthi uyaye uthatha u2 months eGoli nangoba sila ekhaya nje enumber 2 kwahlathi kwahlathi number 2 eMnambithi isekhaya lapho osebenzela khona sikule ndumba ke le embili iyodwa i2 in 1 ngingasho njalo ngesingisi kodwa indumba ungena eminyangeni owodwa kodwa mase ufika phakathi hayi impela zihlukene phakathi indumba zimbili la esake sangena khona naphambilini ngicabanga ukuthi siqala lenkulumo saqala khona la ke siqale ke ugcizelele lapha ekutheni ukuthi uthulala kanjani ngokomsebenzi abantu abanenkinga ezahlukahlukene bakuthola kanjani. Hayi mina ngitholakala khona la ekhaya kwaHlathe number 2 eMnambithi. Ngiphinde ngitholakale futhi eSoweto eMapetla. Uyangifonela ngikuphi i-direction. Akekho ke thina umuntu esimnikeza i-location ukuthi ayihlale kuye kube yakhe. Sikunikeza thina i-location mawuzothi njoba nishilo nje nisendleleni ngasenda i-location. Ngoba manje abantu beza nje nobuhleva obungalungile kahle. Umuntu acela i-location egcine engaphindanga wafika la ekhaya. Asimazi ukuthi usuke yena efuna ukwenzani ngaleyo location leyo. Kodwa akunankinga mina ngiyaye ngithi umuntu into ayenzayo usuke ezenzela yena. Nemisebenzi asuke eyisebenza kusuke kweyakhe ngoba phela angeke sisebenze umsebenzi owodwa sonke eSouth Africa noma eAfrika yonke. Funa vele imisebenzi ihlukahlukana. Angeke ke futhi ke sicriticize izinto zabantu. Wena mawukwazi ukusebenzelayo ukukhokhelayo ngalokho yidla wena nezingane zakho ngendlela odalela ukuthi udle ngakhona. Nathi ezethu sizoyiphakela zidle kona lokho esikuthola ngomsebenzi wabantu abadala ngoba saphiwa khona. Ngoba ngeke ngidlise umntanami ngento yomsebenzi engingawuphiwanga. Cha, kufuna ngimdlise ngokomsebenzi enguphiwe. Mawukuthi ngiphiwe umsebenzi ukuthi ngidestroy impilo zabantu bese kunona abantwana bami bagqoke kahle. Ngizoba fida ngalokho. Ngoba iwona umsebenzi enguphiwe. Ngikuzwa kahle. Mavovo, kukhona izinsebenzo engicabanga ukuthi ziyangena ko-Courier Garden. Ubani uCourier Card. Ziyangena lapha koPep ezitolo thizeni. Ngendlela nawo usebenza ngayo ngoba kukhona abantu uthola ukuthi base Cape Town wake wayikhuluma lento ukuthi hayi sekuthanda kabi kakhulukazi abantu abafana njengabelaphi bendabuka izinyanga ezikufonelayo nako Cape Town bakufonela bencome indlela obavula ngayo nawo ngoba phela ukufunda lokhu umuntu othandayo ukufunda uyayijabulela into amfundisayo ngoba kuyakuthi umuntu ufunda azafe angeke ukwazi konke okunye ukucosha lapha nalapha sengifuna ukuthi siye lapho Mavovo kukhona eminye imisebenzi ukuthi umuntu uyazi ukuthi udingani kakhulukazi abantu oseke sakhuluma ngabo wathi obanika izinto oyiposayo abantu kakhulukazi abaseke bayafika kuwena wabasebenza noma wenza inani kulezo insebenzo usuyakhona ukuthi hayi umfakele umposele lapha nalapha ngoba indlela osebenza ngayo ngifuna ukuthi siye lapho ucacise nalokho. Hey ngiqale ngathi khona abantu abashayela ukubonga bese bezosho abantu ukuthi umkhulu ufike wakhuluma ngalento yena usehluleka ukubonga. Ngiyabonga kakhulu abantu bayabona nje namhlanje khona amakhomba ahambayo. Abantu bangisupporta kakhulu shem ngale khombe la ekhaya. Kodwa futhi ngiyamangala namfo kaNhlanzi ngoba phela sisasalelwe isikolodo sokuthi lo yamsebenze ke siyowushutha siwuvule ngoba phela sengiwakhile impela ngawenza lapha yana ama-shelf yonke into ehlala wona lamakhomba. Manje kodwa hey ngendlela agijima ngayo singakafiki lapha. Manje ngiyazibuza ukuthi le day sifika lapha hayi yazi into engizokutshela yona yabona izinyanga zase Cape Town Kehla. Hayi laba bantu laba yana ngiyasho kodwa ukuthi bafundile. Ngiyasho ukuthi bafundile ngoba kwesinye isikhathi khona umuntu ofundile ongafundisekile. Khona umuntu ofundile kodwa uthola ukuthi akafundisekile. Khona enye nje last engake ngayizwe yakhona ngapha ko-Cape Town. Income enye insizwa nayo isencane le nsizwa izinyanga abayibiza uGodida. Leyo nsizwa leyo eyincoma. Kusho nje ngento ezithize. Naye akabonayo ukuthi hayi le nsizwa isencane ma ingakhula umsebenzi uhambisa ngalendlela. Ingaba ezingeni lezinyanga ngampela ezidumile noma ezingabe zenza kahle.
simceleleke naye umfana ngoba usemncane ukuthi angaphazami kashintshe ashawe yini competition yodumo neyokutrenda abambe nje la abambe khona uyabona ngezwe nje encoma yena lo baba naye uyinyanga kodwa encoma yona lensizwe yabo ngabona ngathi mina hawu kusho ukuthi lento abayenzi kimi kuphela cha abayenzi kimi kuphela ngoba nami ayishe mangifuna uqamba amanga abangazi abantu base Cape Town kodwa behlezi bethi Mafofo nyanga enkulu hayi Mafofo hayi man hayi inkulumo yakhe ithethe inyani angithi ngikubonge lokho ngikubonge lokho shem funa sibancoma abantu ma bengenawo umona kwabanye abantu kodwa kube njalo abanye ngabe bahlezi bengichapha ngeinhlamba ukuthi njoba ngihlezi ngincoma nje abantu base Cape Town isupport abangipha yona angithi yabo babona ukuthi hey kushuthi abantu yazi khehla ngeke uzubathathe yazi kunabantu abasuka eThekwini bezela ekhaya kunamabhoze inyanga eThekwini vela ngeke zibalaphe bonke abantu kunabantu abasuka la baya eThekwini silibele sikhona la thina singomavove Mnambithi ngoba ngeke size sibelaphe bonke abantu futhi umuntu kuyilungelo lakhe thi intombi iqoma la ithanda khona umuntu ongathanda ukuhamba eduze la akazokwazelwa khona abantu ukuthi uhamba sengizomvimba ngani mina ukuthi ngithi eThekwini inyanga azikho inyanga isemnambithi inyanga all over uqedile mafo inyanga all over angikwazi ukuvimba abantu ukuthi bangasuki la eMnambithi baye eThekwini ngoba nana ngeke bavimbe eThekwini ukuthi bengezi la ekhaya eMnambithi or bangezwe Soweto eMapetla cha ingani mina ziyasuka inyanga all over zize kimi bayasuka abantu all over beze kimi manje nizobavimba ngani nina la basuka khona ngoba nabasuka la eMnambithi thina asinalo ilungelo lokubavimba ukuthi bengayi la abafuna khona noma bengaya eMalawi beye eMozambique beye eTanzania beye koBenin kuphi kuyilungelo labo ngeke uzwa kahle mafo inamba otholakala kuyona 072 48 24 003 inamba engitholakala kuyo ya WhatsApp futhi le namba bese kuba ukuthi ke yazi i-video call mina ngazi abantu bakheke kanjani i-video call inzima kabi i-video call awukwazi ukumana u-video call umuntu nje nomuntu ungakazi ukhuluma uyabona ngoba nama ngeke ngivele nje ngu-video call nje uyabo ngikanjani ngoba kufuna ngixhumane naye emfo kaNhlanzi usendaweni ekahle ukuthi singakhuluma ngevideo hayi umane nje video call ngoba nabo laba futhi abenza lezo zinto basensitive kabi ukuthi ungabafonela ngevideo call uyabo ngoba abanye uthola futhi laba bahlale bedlala ngayo angithi uyabona uthola ukuthi umuntu ubhizi uyidlalela ngosivoboshi wakhe lapha usuyamvideo call yabona manje sewenza into engalunganga leyo nto futhi mawungamvideo call ebhizi naleya nto maye ngafa ngoba phela abantu akufunakala ubonelwe angithi uyabona manje yabona manje ukuthi sekuba inkinga i-video call iyahlonishwa bafowethu hayi siyabonga bafo iyahlonishwa i-video call kunjalo sibonga kakhulu ithuba lakho nokuthi sibe nawo Mafofo ngoba usibizile wathi asifike la ekhaya futhi kuyasithokozisa kuyintokozo enkulu ukuthina ekuthenini ukuthi siphinde sinyathele la ekhaya kwahlathi eMnambithi kwahlathi enumber 2 esikubonga kakhulu ukuthi thina sazi zonke indawo osebenzela kuzona iseGoli ila eMnambithi nokuthi singoba ufakazi ukuthi thina sifikile ekhaya la sikuthola khona usebenzela khona ukhehla phela ingani phela naseGoli nje ukuthi phela igama selithi kuseGoli eGoli nje uyazi na ukuthi futhi nakhona manifikile awukho umehluko ongako ngoba ngisuke ngisekhaya nakhona ukuthi nje umehluko ko la ukuthi ke kusemakhaya ke kodwa nje yili ikhaya la kwaMkhize leli engizalwa kulo engikhulele kulo futhi ngoba cha ngikhulelanga kwenye indawo yeso baba abantu baselokishini leMondlo kodwa ke bakha kule ndawo thina singakazalwa sazalelwa kule ndawo sakhulela kuyo sesize sikhulile manje nathi sikhulela kuyo le ndawo sesinabantwana sebekhulile nabo abakhulela kule ndawo kusho nje ngisakhamuzi sakule ndawo nofikela ekhaya angeke kwenzeke nje ukuthi maye ngigejile ngiseGoli mhlawumbe mangimkhuthuzile ngiyolonga ngiseGoli inguna phakathi
uyocotha futhi mangila ekhaya aphinde angithole la ngithola khona futhi la ekhaya maye ngifonela futhi ukuthi ngisegoli eSoweto eMapetla ngiyosho futhi ukuthi hayi ndoda sengisukile ekhaya ngiseSoweto eMapetla afike futhi eMapetla silungise sikulungisayo ngoba ngiyaye ngibachazela abantu ukuthi into emnandi ngomavovo ucingo uyayibambela umavovo uWhatsApp uyayiphendulela angina PA phinde futhi nasekusebenzeni umavovo uyayigubhela nje imgodi lapha mhlambe ey'dulini noma esigangeni entabeni kuphi uyayigezela futhi abantu angithumeli muntu yonke into ngiyazenzela nje. Sibonga Hlakhulu Mavovo. Yebo. Kunjalo mbukela lapha ekhaya sibonga Hlakhulu Mavovo 9 ngoba eseyishila inamba ikhona la escreenini nokuthi kucacisile kwasekuqaleni ekuthenini ukuthi uma kuya ngokuthi ufuna ukukhuluma naye noma ungena ku WhatsApp khuluma inkulumo iphelele ngoba umthamo uhamba ubamningi kumnandi ukuthi uma ungena ulalela inkulumo usende esende leyo voice note ephelele esho ukuthi hayi kanje ukuvumelana ke la kakhulukazi ko video call konokubalekile ngoba ukukholisisa ukuthi ukhulume noMavovo ungaqhamuka usuthi hayi mina ngiqolwe somewhere Mavovo ngangithi ngoba abantu abaningi baneyinamba eziningi mhlawumbe ukhona omunye umkhize okhona laphana amsevile ongayena uMavovo lesikhuluma naye sekuqinisekisa kakhulukazi ngoba ngicabanga ukuthi yonke into ezifikela ezimalini ayikho imali ezovele ihambe nje emoyeni mhlawumbe ningahlelanga nokukhuluma inkulumo egcwele ninoMavovo ihamba kakhulukazi kulabo basuke beposa nabenza imisebenzi athile abavumelene ngayo noMavovo ingakho egcizelela lokho ekutheni ukuthi kuyavunyelwa kakhulukazi kuma video call nakokunye nokuthi ke usebenzela la ekhaya eMnambithi kwaHlathi enumber 2 naseGoli eMapetla ila khona esike sifike khona futhi isekhaya nakhona ngoba yonke izinsebenzo ziphelele khona ngoba sikhuluma nje izinyanga ngoba iqhubeka uyobe eseGoli kulezi inyanga ezimbili futhi ezilandelayo igama lami ke ngingumzothule ngokeshembe isibongo mafafuke njengedangabane sambane sabumkosi angalala maqedo olala bafozane nokho nje isikhundla khundla uthi mawuvimba ngala uthi ukusunga le umkhovu oyiphawu madakeni oyishasa kitsela ayiphindi ibonane nangokuzayo yipa